Ntuli kwabini nina niphemba ngabela abanye bephemba ngezibi. Ngithi angithathe leli peni nephepha ngizwakalisa ubuhlungu benhliziyo yami ekuthenini sewuyalishiya leli labantu uphikelele edolobheni ngenhloso yokuyoqhuba izifundo zakho. Ungizwe kahle Sompisi. Kuhle kimi ukuthi uthole leli thuba eliyingqayizivele lokuthi uye enyuvesi. Lokho kusho ukuvuleka kweminyango eminingi empilweni yakho nalabo abasondelene nawe. Kubala umndeni wakho kanye nami uqobo. Namanje angazi ngingayibonga ngani trust ngokukunikeza lolu xhaso njengoba mina nawe sazi kahle nje ukuthi bewungeke ukwazi ukuya ndawo ngesingawe. Ubuhlungu engibuzwayo Godide yilobu bokuthi lokhu kubekaphi ubuhlobo bethu obunomlando omude nomuhle kangaka. Phela kimi bese ufana nomfowethu uqobo. Iy'nkinga ney'nhlupho zami zonke bese ngizethula kuwena kanti bengazi ukuthi uma sewukhulumile kuzoba njalo futhi. Inhliziyo yami iyalubalubeka mpela. Ininga ngekusasa lethu njengey'thandani. Emveni kwesikhathi eside kangaka mina nawe siwazivuka sivikela iy'nselelo namatshe abezamazamisa ukuthandana kwethu. Emveni kwesikhathi eside esingaka ngithembekile kuwena nawe ngokunjalo kumina. Konke lokhu bekwenzeka ngoba bewuseduze nami ukungikhumbuza njalo ukuthi uyangithanda nokuthi sinekusasa elihle lisilindile. Kodwa manje njengoba sewuhamba nje kusasa angazi noma ngisangakwethemba ngiphinde ngiyithembe yini nami ekuthenini siyolindana kuze kufike unyaka wesithembiso. Mazwi uyazi ngiyintombazanyana yasemakhaya eyiphumela kwandlwana. Anginanto esandleni eyenza ngikhetheke ngifaneleke njengalamantombazana asedolobheni oya kulona. Ngiswele ngisho imali yokuthenga amafutha okugcoba izitho. Kangakanani-ke wona enamafutha okugcoba umzimba, awokugcoba ikhanda, amashiya, azabe ngisho nawokugcoba umlomo mpela. Ngiyazi uyindoda eqotho Mazwakhe Ntuli. Uyiphilile leyo mpilo yobuqotho phambi kwami. Ngaze nami ngakholelwa kuwena. Engingenasiqiniseko sakho ukuthi uzokwazi yini ukuyibamba eThekwini. Ungilinde silindane kuze kube ukuthi ngikunikeza izimfanelo zakho emveni kokulandela yonke imigudu efaneleyo. Ngiyazi ngithembisile izolo ngesikhathi sesihlukana ukuthi uzosigcina lesi sethembiso. Kodwa uvalo luyangehlula Sompisi. Amehlo ahlengezela inyembezi. Angazi kufanele ngicabangeni. Kodwa ke konke sengikunikela kumdali. Uyena ozohamba nawe nezinyanya zakini koNtuli. Bakuhlenge, bakuvikele, bavikele nezifiso zethu kuze kufike unyaka wesithembiso. Ngifisa uhlale wazike ukuthi sewazakhela indawo ekhethekile kule ntombi yakwaKhabazela. Angimboni omunye umuntu wesilisa oyothatha indawo yakho la kimina. Ngiyazi ukuthi ngikutshelile lokho. Kodwa ngithi mangiphinde futhi ngiqinisekise mazwakhe. Lo owami umzimba uyokwaziwa uwena kuphela. Nakule minyaka ozoyihamba. Ngizokulinda ngethemba lokuthi uzobuya siqhube indaba yethu. Umuhle Ntuli. Umuhle Gwabini. Mphembo phemba ngabele abanye bephemba ngezibi. Ndlela kaSompisi. Godide. Yimina isicholo sakho uzolile.